Lezi izindaba zethembisa online. Right ake sikubingelele sikwamukele sawubona igama lami ngingumfanelo uphenye ibheshu ngingwakwaZanibe isibongo. Sikwethulela izindaba konke okwenzekayo endaweni yaseThembisa, Ivory Park, Rabe Ridge nezindawo ezisungezile. Sikwethulela umbiko lapho sithi khona sekutholakale umbungu okuyisidumbu sengane okubonakala ukuthi ke kuhushulwe isisu yaseke ilahlelwa ngaphansi ke kwebhuloho elihamba abahamba ngezinyawo osendaweni ke yaseMthambeka khona lapha eThembisa. Le ndawo ke iphinde ke futhi ke ibe nomfula njengalokhu ke yehlisa umhosha. Abayibonele ngamehlo bathole ukushaqeka ngalesi simo. Akwaziwa mphanje ngakujiya ke njengalokhu ke futhi ke nomama wengane engaziwa ukuthi ke ungubani. Abezimo eziphuthumayo babiziwe endaweni yesigameko. Kanti ke amaphoyisa estation samaphoyisa eThembisa South nawo ke abiziwe endaweni yesigameko. Lolu swana luzobe selithathwa lusiwa ke emakhazeni kahulumeni eJimmiston. Bese ke amaphoyisa eqhubeka nophenyo ukuze kutholakale ukuba ngabe ungubani umama wengane. Nakuba ke kuudaba ke oluthanda ukuthi lube bucayana kube nzima ngoba kuvamile ukuthi ke begcina ngokutholakala laba ke abangabenzi bobubi. Ezindabeni zethembisa online ngingumfanelo uphenye ibheshu wakwaZanibe. Umbiko siuqophe endaweni yaseMthambeka khona lapha eThembisa okuyindawo ke eyibhuloho elihamba ke abantu abahamba ngenyawo uma ngabe beqhamuka lapha yana ke ngasenxanxatheleni ezitolo koBetchekas Mall.